Siqala ngezingena manje ezithi To those who are starting war, war is a very difficult thing. Ababukeli bethu bawathumelele amavidiyo abo bephawula ngalolu daba. Namhlanje ngifuna sikhulume ngendaba yalomuntu ohleze esabisa nje ngokuthi uzoshaya abantu kodwa ongakazuzwe nangelinye ilanga ukuthi wakwashaya abantu. Let us look at the evidence. Uze umuntu ethi hayi hey angizile ngodlame. Ngisho ungafika ngodlame ngokusakaza nje. Shaya ngensimbi futhi uma ungeza. Wema. Usuke usuqala into engeke uze uyimeleke. Mase uthi uzongishaya. Mina ngi-aggressive. Qonda ukuthini ngale nto oyishoyo? Mina ngikushayele nje ukuthi ngiyakubona. Awuthi mhlasimbe khona into osuke uyenze cha. Ngumurele nje ukuthi ngiyakubona. Nayi suke namanga wena. Usukudlala ngathi wena. Uthola ukuthi akakaze yena empilweni yakhe ashaye muntu and njalo ama solution akhe makuthiwa kunenkinga uhlale efaka igama lokushaya. Mina ngiyashaya mina bafana mina. Mina ngokulanda ngakini mina kunomgangela mina kunomshado ongenayo mina. Awuguli ubuya ngokuzolala. Kuyokushaya ngempama mina ekhaya kini ubale kuyongena phakathi ney'nsizwa uyishetshe izokulamulela. I-accent lami la ngiyifakela enqulwini ngidondolozela ngekheyi. Ucabanga ukuthi isibhamu insangu wena lento oyibhemayo ngazi ukuthi awusayibhemi usuyayotha. Umuntu ufika dubula amaphepha ayimele lapha e-shooting range. Bese ngizokushaya ngevolovolo. Ungawenza wonke amaphutha emhlabeni kodwa uyabona leli lokuthi uthi kimi ngizokushaya nabangani bakho. Hayi bo. Mina ngiyokushaya ngisho kini. Yabona uma usathi uzoshaya mina nakho lokho ngeke ukwenze kodwa uma usuthi nabangani bakho ufuna ukubonani? Ufuna ukubona lokho ngisho ubhanana? Mina ngeke ugibele la ekhanda lami bese ucabanga ukuthi ngoba ungakini noma ukini ngiyokushaya impela ke mina. Ufuna ukubonani? Ufuna ukubona ufish ubhukuda uhlehla? Ngoba sengushayile wena, ngoba sengushayile. Kodwa uyawazi lo muzi onabantu abathanda impi. Cha! Bashana bonke bahlanganyelana. Uma kukhona oyedwa usukela umuntu wakhona, kungaphuma ubaba wakhona, umama wakhona, abafana bakhona, amantombazane akhona, nabashana. Maye khona ugogo nogogo wakhona ungamthola edondolozela nge-walking stick eyakhona. Hayibo! Fanele uxabane nomuntu wakhona ngoba bokushaya bonke. Labo bathembile bayothi bengishaya ngoba sengushayile kodwa wena. Bokucinga mfana wami bakushaye bonke. Futhi impi yakhona ayipheli makuwukuthi bakushayile. Kwatholakala ukuthi kukhona obhuti bakhona abangekho abaseGoli. Mhla befika bazokufuna. Bazokufuna ipheli impi yakhona. Injalo nje ayizukushintsha futhi. Ayi ayisho ingoma. Isho ingoma. Ungajahe mpe. Ungajahe mpe. Ungajahe mpe. Ivale mfana. No one here is safe. Dango.